Cha, yazi, I'll be honest, khona into engicasule kanjani. Ngihleli ku-Facebook, yabo. Uma ngiku-Facebook, ukubone lento yokubuka i-video kufana naku-TikTok, ubuka i-video kulandele another one after that, another one after that. So mina mengihleli ku-Facebook, ngihlangane ne-video yomunye umfowethu, mfethu, ugqoka into e-red. Upake kwenye indawo. Mepakile, through i-window ukhuluma nomuntu wesifazane. Afike-ke lo sisi, usethe ukukhula mumbuka. Afike lo sisi acele lo bhuti ukuthi, yabo, acela ukumenza izinto zakhona. So you could pick up by the language ukuthi usisi udayisa ngomzimba. Acela ukumenza izinto zakhona noma, mfethu, kumkhotha nje umphambili nje, it's very cheap, yabo, cheap cheap, R50, yabo. Ngazi noma ngizwe kahle ke price, but ngizwile nje, mfethu, ukuthi akusiyona imali etheni, yabo. Emcela ukuthi, yabo, singenza noma yini. Ubhuti athi hayi, yabo, akhuza ibhadi, hayi hayi hayi, umfazi wami uzothini? But my thing was, wenzani, mfethu, endaweni yabantu abadayisa imizimba, abadayisa ngemizimba? 'Cause, mfethu, yabona nje, mina njengoba nguwumuntu waseThekwini, khona iy'ndawo ezizaziyo nathi ukuthi, hey, yabona-ke, kulela khona labani, kulela khona labani, mushona le ngasemndeni khona abantu abadayisa imizimba, yabo. Obviously mupaka ey'ndaweni zabantu abadayisa imizimba, they automatically assume ukuthi ufuna ukuzothenga. Ubufunani lapho in the first place? Okay, fine, bungazileki ukuzothenga, but usumrekhodelani, mfethu, umama wabantu? Uzotshengisa bani? Uzotshengisa umfazi wakho ukuthi, "Hey baby, kade ngisendaweni yabantu ade bedayisa umzimba, waqhamuka lo mama efuna ungidayisela, ngamane ngathi no." Yini? Hey bafethu, hayi, asihlonipheni abantu. Already, yabona, mfethu, eyi, angeke ngithi angisho kabi, vele izosounda kabi. Impilo, mfethu, uma sikubeke endaweni where mhlambe as umuntu wesifazane sekufanele udayise ngomzimba wakho ngo-R50 kunanoma iyiphi indoda eqhamukayo ikwenze nanoma yini eyifisayo, already, mfethu, ngokubona kwakho umhlaba usukushayile. Uma usungenayo enye i-option yokwenza imali ngaphandle komzimba wakho, uzobona engathi umhlaba usukushayile. But uzothola ukuthi, mfethu, lo mama njengoba esebenza lo msebenzi awenzayo, abazi nokuthi ekhaya udayisa ngomzimba. Iy'ngane nje, mfethu, zihlezi zibona umana ebuye ekhathele ngabo 7 8, ephethe nokudla noma igrosa ngosuku oluthize. But wena, mfethu, because uyifunela ama-likes, ah bafethu, usurekhoda uma wabantu ukuthi udayisa. Uzothola ukuthi, mfethu, lo mama uyasonta, uhlezi, mfethu, esontweni ecela uNkulunkulu ukuthi, "UNkulunkulu, ngicela ungiphe umsebenzi ohlukile kunalo, ngicela ukhanyise empilweni yami, ngicela ulungise la kubheda khona." Uthola ukuthi nasesontweni, mfethu, abazi nokuthi wenzani. But wena, because of ama-likes noku-impress abantu ongabazi ku-social media, so record ividiyo yamama, mfethu, ukuthi udayisela. Ubufunani lapho kwasekuqaleni? Bafethu, asihlonipheni abantu, asihlonipheni abantu. Awazi ukuthi yini eyenze uma aze agcine edayisa ngomzimba. Yabona, mfethu, uma uwumuntu wesifazane ophila kahle ekhanda, futhi not even ophila kahle, uma ukhumbula kahle sisakhula, sasibuza ukuthi sifuna ukuba yini. Asho omunye, "Ngifuna ukuba udokotela, ngifuna ukuba yini." Sonke, mfethu, sikhule sinamaphupho, sonke sikhule sinezinto esifisa ukuzenza, sonke sikhule sinezinto esifisa ukuba yizona, sikhulisa ikhaya. But izimo, mfethu, zangafani. Amakhaya, mfethu, akafani, amaphakethe abazali awafani, yabo. But akekho, mfethu, umuntu osile kahle wesifazane ekhanda ongasuka, yabo, nje ubungibona nje namhlanje ngiphuma emsebenzini, ongasuka avuke ekuseni athi, "Hayi, sengifuna ukuyodayisa ngomzimba." It's hard enough kumuntu wesifazane ukulala nabantu ababili. Mhlawumbe angazi-ke, mfethu, angazi ngabanye, but yabo, umuntu wesifazane, mfethu, uma ekuthanda, ngisho ungamchithela kangakanani, uzolala nawe wedwa. But akekho, mfethu, umuntu wesifazane osile uvuka athi, "Ngifuna ukuyodayisa ngomzimba," alale nalo nalo nalo. Abantu besifazane, mfethu, banalento yokunyanya, yabo. Iyenzeka kunanoma ubani-ke. Khona, mfethu, umuntu okulale naye, uzwe engathi, mfethu, khona into wrong oyenzile, usuyayinyanya, engathi ungavuka ugeze, yabo. But bear in mind, mfethu, lo muntu uzothatha lo, athathe lo, athathe lo, akumnandi. But uyazama ukwenza imali because kuyena, according to her, she has no other choice. But here you are, you social media star, uyamshutha, ufuna ukuvunywa. Ibhedile, mfethu, lento oyenzile, iyanyanyisa.